Izwi lomzansi 98.0 the details. Alright, hlelo ke imbizo sakazo izwi lomzansi ku 98.0 ohlelweni lakho ke imbizo. Okay, now siyangena kudokotela uZulu Dermatologist, uchwepheshe ke wesikhumba ke bakwethu ke lo. Alright, hi. Yes, hello. Ninjani? Happy Thursday. Yes, happy Thursday. First Thursday of the year, of the new year. Is it the first or second? Second. Oh, okay. Yes, second. Oqala ubu last week la senze khona I-open light. Oh, yes. Oh, yes, you are right. Yeah. Oh okay, ngalo kukhamba kahle. Anokhamba kahle. Ngiyazi kulesikhathi esikusona isehlobo and makusehlobo abantu abaningi baba nenkinga yesikhumba ngenxa ukuthi kuyashisa then bese kuba khona abajabulayo. Yes. But ngocwaningo lwami nje ngizenzela lona iningi labantu baba neproblem ehlobo. Bakhona abantu ababa nenkinga ehlobo especially iziningi inkinga zesikhumba uthola ukuthi ziba worse ngehlobo or ezinye ziqale ngehlobo. Osukwini la izolo ngeke ngakhuluma nomunye wabangani bami unengane encane. Ingane yakhe inenkinga ye-eczema. And kukhona i-product eyarecommendwa ngaphakathi e-pharmacy so bayithenga over the counter and uma eyisebenzisile iminute likhulu uyabona ivele ashiselwe ivele uncinza umzimba so they decided no le should yes but then into ayishoyo ile ukuthi uma noma sebekhetha ngisho ukudla abamfida kona uyabona khona ukudla athi uma ekudlile then kubonala ngathi hayi kuba ngcono uyabona so sebeze bakuzama ukulandela leyo pattern leyo ukuthi no ongcono sithole mhlawumbe izinto azozidla while isazama ukuthola le azoyigcoba ngendlela okuyiyona yona so engiletha kuyona lesikhuluma ngaye eczema uthi kahle kahle kani eczema is serious kangakanani so ieczema ngizothi ieczema kune group yabantu ababangcono mangabe kuyisam yes or ababangcono mangabe kuyi winter okay kahle kahle eczema fanele ngabe sibona kakhulu ma kuyi winter because isizini dry ngoba eczema yenza isikhumba sibe dry so fanele ngabe sibona kakhulu winter but esama iyabonakala as well lawo group yabantu sesithi photo accentuated or photo aggravated eczema photo meaning ilanga liyenza ibe worse okay now eczema obserious bayo noma ungekufe ubulawa ieczema but the fact ukuthi affect isikhumba sakho kwesinye isikhathi uthola uba nokungcola ama infections ngokwahlukana kwawo nokuthi akumnandi awulali kahle ebusuku ngoba uyayihubha nje ubusuku bonke ndiluma kakhulu ebusuku 2 ingane esikoleni aveze imini uyagconwa ngeeczema yakho nesikhumba senyoka nani and 3 nothisha yazi I hope ukuthi khona othisha bangilalele bakithi namhlanje la kunengane eningeseke siyibone eclinic ingane ifike ithi xoshiwe esikoleni kwathi ayihambe ekhaya izothelela ezinye ingane iyagula kanti eczema isifo sikathelelani ngokuthi uhlele eduze kwami sengizoba neeczema ngoba une-eczema yes ihamba ngofuzo as in makuthiwa iyathelelana kusuke sisho ufuzo ukuthi if ekhaya umama ubaba ama siblings bana eczema or babe neasthma or babe nama sinus nani ingane ephuma kulowo mndeni zi likely ukuthi nazo zibe nako lokho whether eczema noma asthma noma ama sinus issues or amehla luma yakhala ngembezi kwesesikhathi kuyenzeka ndawonye lokho kanye now into ebaleka kakhulu ukuthi yabona if ingane uyayisola ukuthi ne-eczema ngoba angeke wena uyibone uyidiagnose wena uthi ne-eczema ngoba maningi ama-rash ayafana ngisho nodokotela abangewona ama-dermatologist kuyabadida ngesinye isikhathi uyabo ubona ngathi i-fungal infection ubona ngathi in so uma ingane ne-eczema oyisola ukuthi ne-eczema ngcono uyihambise nje straight if uyakwazi ukuya kwi-dermatologist e-private hambe uye kwi-dermatologist yakho or uhambe eclinic or esibhedlela sangasekhaya or kudokotela ke naye
uzozama maybe uthahluleka kudlulisele ku specialist. Yeah. Because kubalekile ukuthi usinakekela kanjani leso sikhumba nezinto ezigcotshwayo lo umngane wakho uzokuchaza ukuthi unikezwe epharmacy. Ipharmacist ayisudokotela ihlanganisa lento ecabanga ukuthi iyona ezosebenza. Naye mhlawumbe uthola ukuthi lapho uyahlanganisa nje ngoba ecabanga mhlawumbe i-fungal infection mhlawumbe eczema mhlawumbe bese kunika lokho acabanga ukuthi yena kuzokusiza. Kanti akusikhona ukuzokusiza nokuthi lezi zinto isikhathi esiningi ezimixwayo icisha ngabiza amagama ezintengoyeni hey mixwayo naloko okuthengwa ekuthiwa yabo nje mawuthenge lokho nje khona le dumile ekuthiwa noma uyithengile njawe eczema yaphela. I-problem ukuthi awukwazi ukuyisebenzisa leyo nto kube into ozohlala uyisebenzisa esikhumbeni ngoba une-eczema ngoba ugcina une-addiction isikhumba sakho sigcina si-addicted and awukwazi ukuyiyeka mosuthi uyayiyeka qala phansi eczema. All right, sikhuluma no Dr Zulu uyi-dermatologist noma ke uchwepheshe wesikhumba, right? Umsakazweni izwi lomzansi ku 98.0 ohlelweni lakhe imbizo. So le eczema ingagcwala umzimba wonke noma ingaba kulezi ndawo ezishisayo kuphela. Wayengubuza lo mbuzo ngibuza ngenxa ukuthi cishe mhlawumbe umunye umuntu angaza ayitshela mhlawumbe unesinye isifo if thiwa igcwele umzimba wonke, understand? Oweqile. Yabona yes mhlawumbe hayi bakujumbisile, understand, or bakhafula noma understand. Can you imagine umuntu ene eczema emhlane or mhlawumbe khona la ngaphambili nje yonke indawo ukuthi nganjani ikhuphuke njalo izizonke nemqaleni? I-eczema nayo iyahluka ngegaba ngoyi-severity. Uyaba ne-mild eczema mhlawumbe uthola ukuthi une-eczema endaweni eyodwa mhlawumbe intololwane la ngaphakathi kwentololwane or yabo ingagcwali yonke indawo but kuyenzeka futhi igcwala umzimba wonke. Kuyenzeka igcwala umzimba wonke mawusulapho kuleso stage sigcwala umzimba wonke sithi erythroderma because sicover almost umzimba wonke. Ijwayelekile futhi einganeni isikhathi esiningi ukuthi ikwenze i-affect nobuso nani umuntu omdala kujwayelekile ukuthi eczema i-affect ubuso but kuyenzeka mawune erythroderma. While ngilapho ngikhuluma i-eczema egcwala umzimba wonke kunenye i-condition esibiza mycosis fungoides. I-mycosis fungoides ihlobo le-cancer lesikhumba. Kwesinye isikhathi leyo cancer yesikhumba ihamba ingene ngaphakathi affect amanye ama-organs ngaphakathi. So abantu affect abantu abadala isikhathi esiningi mhlambe young adults nabantu abadala. So kuye kuba ngathi eczema isikhathi umuntu une-eczema nje futhi ijwayele ukuthi igcwala umzimba kakhulu umzimba wonke. Ifana ne-eczema at that stage siyayitreat-a as eczema silokhu sikubiopsy ko eventually bese yaveza ukuthi cha i-cancer lena. So sengisho ukuthi ungathathi kancane uthi ngine-eczema nje asijwayele ukuyibona einganeni sijwayele ukuyibona kubantu abadala. Iyafana ne-eczema ngisho indlela ebehavior ngayo iluma njenge-eczema nayo ine-stage zayo ke kuyenzeka ukuthi igcine siba worse iba negaxa nani but mayisaqala iqala kubantu abaningi eczema. So umuntu omdala ovela aqhawunyele eczema esikhaleni akanayo i-history yokuthi ukukhona umuntu wakwamhlambe waba naye eczema ekhaya noma kwaba nama-sinus noma kwaba ne-asthma noma yena msalofu kuvele kuqhamuka nje into eczema angayihlalela akayihambele. All right. Ngine sinus. Ukhona umehluko noma ukhona umthelela owenziwa i-sinus kwi-eczema or akuhlangani ndawo? So ama-sinus wonke umuntu une-sinus by the way sonke sinawo but uma se-inflamed i-problem but ke thina ngolimi lwethu abantu abamnyama nje nombani nje futhi sithi nje ngine-sinus ngiyathimula ngihlala ngikwankwaza amakhala ahlala eblockekile so sibiza ngolimi lakhona olungo allergic rhinitis. So uma ngabe umuntu onama-sinus issues, sinus problem ne-sinus njengoba sesisho usemathubeni amakhulu ukuthi ungaba ne-eczema, ungaba ne-asthma, ungaba ne-allergic conjunctivitis ukuluma amehla abebuva akhala ngembezi. Uyabo, so lezo zinto zihlobene zihamba ndawonye. If ufika kudokotela une-eczema uzokubuza lo mbuzo ngoba kuhlangene. However hayi ukuthi okunye ku-affect okunye. Okay. Into ukuthi
uma unokunye ngenze kube kwesinye isikhathi ube nokugodwa isikhathi siqhubeka kungenokunye kuphele lokhu kungenokunye ngoba neeczema kuyenzeka iphele nya. All right. Sawazona izilo mzansi ku 98.0 hlaleni lakhe imbizo. Ngicela ungibuzele ku dokotela. Umzukulu wami ubehamba eKing Edward for ieczema. Una 3 years. Kodwa ke sebemdischargeile kodwa ayiphelile. Bathi akaye Priestley. Yes. Kodwa akukho abamnika kona as a referral letter. So ngenze njani? Khona mhlambe angazi ukuthi kwenzakalani lapho yabo uma ungabe ususeKing Edward okay Priestley kaseme by the way kune dermatology clinic khona kune dermatologist nje esebenza kahle so abantu mabesuka eKing Edward babhalelwe incwadi yokucollect medication bese it's either isikhathi esiningi mabeyiswe Priestley sebezoqhubeka khona ePriestley kaseme yes if kuukuthi mhlambe wabona ngaleyo langa kwase kwathiwa akaye ngenyanga ezayo ePriestley akazoba nencwadi yokucollect uzoba nencwadi etshela udokotela wangale ingane neeczema kuphela bese yaqhubeka ngoba sonke sifunde ngendlela efanayo siyazi treatwa kanjani izinto by the way ieczema phela ayipheli ayilapheki ukuthi ngiyaphinda benaso kuphelile iyacontrolwa nje kuphela ngemedication so ihamba iphele but kuyenzeka ukuthi ingane njengoba ngizwe ngithi mina kuyenzeka ihamba iphele kuyenzeka ingane outgrow at some stage mhlambe sifunda isikole ingaphindi ibuye but nalapha akusho ukuthi mhlambe ngoba engasavelanga ke throughout childhood mesiphelile namase yabo akusho ukuthi ngiyaphinda bena kungenzeka mangabe kushintsha isimo mhlambe ishintsha indawo kungenzeka iphinde iqale phansi futhi okungenelele lokunye ade ngikusha asthma ama sinus issues asibuye back la odlule khona ngiyazi udlule khona uyichazile mhlambe khona umuntu ongayibambanga ngendlela sabona Mxolisi ngicela ukubuza ke lapha kudokotela ke uZulu ukuthi ibangelwa yini imbandamo cause ke into nje ebekade ngingenayo inkinga yayo but manje bengibona ngathi ke benginayo la esihlathini ngathenga umuthi wokugcoba wasuyaphela but manje usuyaqala futhi kwesinye isihlathi so usumuve from isihlathi esingala to kwesinye isihlathi uyabona ke enye into futhi ile umbandamo assume umuntu omdala lokhulumayo umuntu omdala kufanele abe nombandamo nje lokho evela umbandamo yavela uyaphela so ngenza ukuthi akusiyo kwambandamo lo awuchazayo umbandamo ngeke uzuyiphelele ungatreatiwe kufanele utreat so kungabe noma yini kungaba form of eczema ngoba ieczema umbrella cover ama conditions amaningi under it lesichaza ieczema thini atopic dermatitis igama layo so ieczema ingafaka khona into esithi seborrheic dermatitis ifaka photodermatitis okubangwa ilanga ifaka into eziningi so kuyena ngaba mhlawumbe contact lo khona esebenzisa ebusweni bakhe engazwani naye kungenza mhlawumbe ilanga libanga leyo into kungenzeka mhlawumbe futhi ngempela iyona ifungal infection kodwa umuntu omdala akufanele sibone umuntu omdala omilwa ifungal infection nje iyavela iyatreat yaphela iyabuya siyesibheka ukuthi yini ecindezela immune system yakhe ziningi izinto ecindezela immune system ungenza mhlawumbe khona ama products awasebenzisa angekho right acindezela immune system including amaphilisi awathathayo kuningi ongawenza lokho again ukukhona umbandamo abantu uyabona kwaba ngizothini wavuthuka ekhanda umbandamo nje akusiwo umbandamo akusho ukuthi makukhona inkingo nayo ekhanda umbandamo as in dandruff uthi mhlawumbe une dandruff mhlawumbe unale seborrheic dermatitis akade ngisho mhlawumbe futhi ngempela it is a fungal infection which is into esiyibona enganeni isikhathi esiningi leyo uyabo into kanjalo so unga assume ukuthi because une rash othi moyibuka when you round kusho ukuthi ilokhuzane iringworm it can be anything ngoba khona nenye eczema eba round nje ibe round all right Mxolisi nodokotela ieczema ingawenza nama lips omntwana abemnyama if soba nelokhuzane ne dermatitis if izo affect ama lips ayabamnyama especially mabe wakhotha kakhulu abamnaka ama habits akhe if ujayele ukuthi akhotha umlomo uzoshintsha ubemnyama
All right. Umsakazo ke izwi lomzansi ku 98.0 hlelweni lakho ke imbizo kuona umsakazo wakho wazo ke izingxoxo. Sikhuluma kakhulu ngendaba ke ye-eczema ne-rash kulona ke usuku la namhlanje. Sawona Mxo, ngisacela ke ukubuza i-sinus. Okay, assume ukuthi i-sinus esuku ivuvukele, right? Sho kanjalo. Okay. Iyakwenzani ke ugcine iyakwenza yini ukuthi ugcine usunedumbe? Yalazi idumba ngithi ukuqhaqhazela? Yes. No. Akuhlangene. Ngibuzela ingane ena 13. No. Kufanele longa ifingane nedumbe izinto ezibangela idumbe isikhathi esiningi suke ebuchosheni. Awukwazi ukuvela ube nedumbe. If ukuthi ukwi treatment ethile mhlawumbe ukwi treatment iyakwa psych for example. Nakhona kuyenza ukuthi ube nedumbe as a side effect kodwa mevela aba nedumbe nje for no reason kufanele bamhambise ayo check ukuthi kwenzakalani. Okay, so umthelela wedumbe kusuke kune problem ekhona mangizovela qhamuka idumbe nje esikhaleni futhi ingane engako. Yeah, 13. No. Fanele bamhambisa ayo check ukuthi akho into nerong ebuchosheni bakhe. So labantu laba abaphuza utshwala, all right? Ngidinga clarity kule yedumbe. So labantu laba abaphuza utshwala othola ukuthi abantu sebephuze sekweqile and uma engaphuzanga usiyaqhaqhazela. Then mhlawumbe kwaphoqa kufanele azaphuze and then bese idumbe kuba ngathi liba ngcono. Yes. Withdrawal symptoms ke lawo. Ama withdrawal symptoms by the way mawuphuza kakhulu ngokweqile affect only sibindi kuphela even nayo ichopho be affect Jesus bushrink. Yeah. Atrophy. Hey madoda, fast vuli class. Yes, asikho lapha. Okay, njomane. Nodokotela uZulu. Undodakazi uqalwe ke okay. Ndodakazi uqalwe ke ama-seizure esana 23 years. Wanikwa i-Epilim. Yeah. All right? U200 gram. Wane allergy. Wanakala ke isikhumba sesinamabala kanti ke unesikhumba esikhanyayo. Usemubi ke manje. Yena ke ukhule vele ene problem ye sinus. Oh yeah uyazi from what lento ayichazayo even though kuphume kancane ku topic but kubalekile because kuyenzeka i-eczema induce ama drugs as well a medication. Mina uyabona Epilim iyona esisinikeza abantu isikhathi esiningi iyona engcono ngama side effects esikhumba so uthola ukuthi la amanye otegretol obani bavele mhlambe babhiqike bavele ama rash nani i-Epilim iyona safe iyona engajwayele ukubanga amabala kungenzeka ukuthi kwayiqondanela mhlambe ukuthi wathi thola i-Epilim kwase kuba ne-eczema ke njengoba emchaza nje ukuthi unama sinus problems as well kungenzeka ukuthi wathi eqala mhlambe kwaqondana ukuthi wathi qale i-Epilim kwase kuvumbuka i-eczema okungenzeka ukuthi yona i-Epilim yami induce i-eczema evele ibikade mhlawumbe izokwenzeka ngoba vele nje besho nje ukuthi unama sinus problems as is njengoba ngikade ngichazile eliyawona ukuthi uma unama sinus issues you are likely to have eczema. All right. Somsakazo nakho ke izwi lomzansi ku 98.0 sikhuluma nodokotela ke uZulu uyi-dermatologist. All right? Kusho ngamanye amazwi ke uchwephesha wesikhumba uwona umsakazo ke wakho uwazo ke izingxoxo. Isikhathi sakho siya ke siyophetha nodokotela ke uZulu ke njengamanje because of time. All right. Yes. But before sivale ngaba ngibenza ubulungisa bengingabuza ukuthi ikhona yini i-medication engingayithatha through umjovo meaning i-injection for i-eczema. Ukuphendula nje cha. Ayikho lo treatment unless kuthiwa kuma biologics. Ama biologics ke ayabiza and uhulumeni akanawo abantu bayathola uma uyithola uthola 3 private dermatologist nakhona uma ne medical aid ome nemali eningi because ayabiza kakhulu mhlambe ngenyanga uyaspenda u30,000. Jesus. Yeah. So uma ngabe uhamba udokotela ne-eczema uyakujova ayikho leyo nto. Okay. Ayikho lonto and ayikho nje. So enye into ebalekile before nje size sigoqo ukuthi uma une-eczema
or nengane ne-eczema abantu bayabelieve ukuthi uma ugeza kaningi kuba ngcono kanti uyalimaza kakhulu uma umgeza kaningi umlimaza kakhulu ngoba already unesikhumba esi-dry already akanama oils lawa thina esingenayo eczema esinawo so uzoyenza ibe worse. Iy'ngane sezithi ayigeze once a day ngamanzi lukewarm short baths futhi quick out ungamsuli abe dry completely umgcobe esademp ngoba uma ngabe uzomgeza kaningi umgeza amanzi ashisayo uwenza eczema yakhe ukuthi ibe worse. Alright, kulungile dokotela sibonge kakhulu. Ngiyazi ukuthi ke ngeke size sikwazi ukuqeda konke because of isikhathi ke sisuke sinaso. Alright, so nisebenzela kuphi? Seniqalile ukusebenza? Sibhuka kanjani? Because I know ukuthi ama walk-ins anwathathi. Cha niwathatha ama walk-ins sivulile Monday sesibuyile. Phone for bookings. Inamba khona 031 837 5644 031 837 5644. Yes, between 9 and 5 ungafona before 9. Mayibakhala kade ngifona ucinga libanjwa kodwa ufone ngo8. Alright, do we have WhatsApp? Yes, khona WhatsApp ku yazi uyinkinga WhatsApp ngoba abantu bavele bafuna ukubhuka through WhatsApp. Yes, basuke bafuna ukubhuka through WhatsApp. Hayi no asibambe kongcono. Alright, no kulungile. Asibonge kakhulu. Asikhulume ngesikhathi ke silandelayo. Thank you so much. Sure, sabonga kakhulu. Alright, udokotela ke uZulu kuona kumsakazo ke wakho izilo Mzansi 98.0 app yethu na kanjani ke sobe ke izobisikhona I think after 10 or after 11 le interview. By the way uzophinda uyithole na kwi YouTube channel, right? Izwi lomzansi. Hamba uyo subscriber lapha kule channel yethu so that uzothola ama interviews uphinde futhi ubone no dokotela esuke sinabo nehambele esuke sinazo bukhoma. All right, Izwi lomzansi 98.0 the difference Izwi lomzansi 98.0 the difference